Wethenjiwe. Awukho ngifundele lento ekuthiwa uthisha uyibhalile. Ngoba ngazi othisha bayangibiza esikoleni kuthiwa ke ngize ngizobheka umsangano owenzayo. Kanti wenzani? Mina mangazi ukuthi ngempela lo yathisha ngamenzani ngoba ngibhale mina into abeyibuzile ngaphendula umbuzo. Ubhala inhlamba. Angizange ngize ngibhale inhlamba mina Funda, ma. funda, funda, funda ukuthi utheni. Ngizoke ngizwe. Uthisha ubebuzile umbuzo ukuthi ene asibhale ngosuku engingasoze ngalukhohlwa. Ya. Wathini? Ngabhala-ke mina usuku engingasoze ngalukhohlwa. Savuka ekuseni nomama kuwumgqibelo kuphele isonto kuphele nenyanga siya edolobheni umama eyongithengela izicathulo ezintsha. Sageza, sagqoka. Sathi uma sivula umnyango imvula yathi fa. Sawuvala umnyango sahlala sayilinda imvula. Emva kwehora salunguza ngewindi. Imvula yathi fa. Yathi fa fa fa, yathi fa imvula. Yathi fa imvula kwaze kwaphela elinye ihora. Saphinde salunguza ngewindi lasekhishini. Imvula yayisathi fa, ithi fa fa fa. Ilokhu iconsile imvula, inetha imvula, ithi fa. Sabheka izamburela sangazithola. Yathi fa imvula. Kwaze kwaphela amahora amaningi. Waze wathi umama uma kuvalwa ezitolo imvula isathi fa kusho ukuthi ngeke sisaya ukothenga izicathulo. Saphinde sabheka emnyango. Imvula yayisathi fa, yathi fa, yathi fa, fa fa fa, yathi fa, yathi fa, yathi fa imvula, yathi fa imvula. Umama waze wathi Thenjiwe khumula izingubo zakho ngeke sikwazi ukuhamba siye edolobheni njoba imvula ina kangaka nje. Lolo suku angisoze ngalukhohlwa empilweni yami. Angazi ke mina yini wrong. Hayi, usho ukuthi uthisha usefuna mina uqobo lwami. Ngikhumbula kahle phela ngalelo langa imvula igeleza nje igele yabona kusanemzizima nje lapha emnyango. Yemvula njengoba yayithi fa nje. Kanti ubefuna ukuthi uthini? Angazi mina ngoba usuku lwami mina ngeke ngilukhohlwe mina ngoba ngangise ngijabula ngithi ngizothengela icathulo kanti imvula izothi fa. Hayi, kusho ukuthi sekufanele ke ngibonane naye mathupha-ke mina. Bakufanele-ke ngimbambe ngimyeke ngenze njalo angifuni uyazi mina ngiyitshela ukuthi mhlawumbe inkulu into osuyenzile noma uthuka inhlamba noma wenzani kanti hayi bazongijwayela. Ha. Phela sithina senza ukuthi imvula ithi fa. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.